Alright, ngikubingelele ke mthando wezemidlalo ngalesikhathi ngibingelele kuphi nakuphi la obukele khona ke mawuthi ke usuku lakho lokuqala ukuyona ke le channel awenze kanjalo like i-video ebese ke uyasubscribe kuyona ke i-channel ungaphinde ke uciphize i-notification bell ukuze uthole ama-notification uma kukhona ke i-video esifakayo. Sikubhekela ke nje ama-transfer rumors kwi-Betway Premiership sokubhekela lapha kwezimnyama i-Orlando Pirates ke engena njengamanje eyishisayo esiyitholayo ekuthiwa iclub elaphaya e-USA i-Philadelphia Union. Siyalazi ke iqembu ukugijima ke omunye ongokudabuka la eNingizimu Afrika olwethu emakhanya kuthiwa ke leyo club leyo ifuna uRelebohile Mofokeng we-Orlando Pirates. Kuthiwa ke isisubmithile i-offer kwezimnyama i-offer ka-60 million. Philadelphia Union ekuthiwa ke ifuna ke uRelebohile Mofokeng ngemali engango 60 million. Okusho ukuthi ke ingxoxo zabo ne-Orlando Pirates mayihambe kahle singabona uRelebohile Mofokeng edlala nombekezeli Mbukazi cause lama team lawa akwi-league eyodwa ne-Chicago Fire FC. Impela ke yona update nje engiyiphethe ukuthi ke Philadelphia Union yase-USA ekuthiwa ke isisubmithile i-offer kwi-Orlando Pirates ifuna uRelebohile Mofokeng. Iyona update engiyiphethe njengamanje. Like i-video, usubscribe kuyona ke i-channel. Mina nawe ngizolonga ikhona engulethela ke ama-transfer news kanjalo ke nama-transfer rumors kwi-Betway Premiership. Okwamanje ke i-video ethiwa sibambe la nisale kahle.